Ibibambene namhlanje emahhovisi omkhandlu-dolobha waseGoli kuze kwasebenza umbutho wezokuvikela kanye nezikadalawane ukuhlakaza laba abathengisa emigwaqeni abebeyolanda amaphepha abagunyaza ukuthi bathengise njengoba kade kuwusuku lokugcina namhlanje. Kuhoxisiwe ukukhishwa kwalamaphepha Izolo ngoba bekungaphephile njengoba abantu bebengawulandeli umgomo wokugaqana uma bebambe imigqa. Izolo kukhishwe amaphepha okuthengisa ngu-1300 okungenani abagcine begodukiswe okwesikhashana bangu-300. Lo mfundi wenza unyaka wokuqala enyuvesi kanti umzali wakhe uthengisa emigwaqeni. It's going to be hard for us to regain that amount of money again because those savings we should be using them in 5 to 10 years time, but then no, we are using them now. Umndeni walo mfundi usuphoqeka ukuthi usebenzise imali obuyibekile selokhu kwamiswa yonke into ezweni. Ngibhlungu ngoba ngivuke ngo3 ngafika la. Mangifika la ngalayina ngicabanga ukuthi ngo8 bazovula sithola amaphomedi. Ngibhlungu kabi ngoba bengithi ngithola ithuba lokuthi ngalibele ngigijimisa amaphoyisa ngithola iphomedi ukuthi ngikhona ukondla abantwana bami. Umama walengane uPaulina Nkosi usadidekile. uPaulina usesebenzise ecishe izinkulungwane zamarandi kulamasonto amabili nje vo. Baningi abanye abathengisa emigwaqeni abangeneme neze. How are we going to survive? Because we are hungry first of all. We can't do anything. We can't make any movement. What are we supposed to do? They must tell us. Because we have to open shops. Because those landlords, they are looking for rent. They want rent. They've been calling from yesterday to put rent today. And I'm waiting for a permit. I can't pay rent without a permit. Let's go. Let's go. They say we must come and collect our permit here. Kuthe mina namhlanje umbutho wezokuvikela watshela labathengisa ukuthi bagoduke. Okuyinto esusumsindo. It is our intention to allocate them one of these pickup points and a specified time to collect their permits. So we will be, because it's not really a significant number, it's just under 300, we will be allocating them a time frame, a time slot to collect those permits individually. Uma ezohlala angayitholi lencwadi emgunyaza ukuthi athengise, uPaulina uzohlala ekhala njengoba imali yakhe ayibekile ishabalalo kwamazolo ebonilanga.